Osanibona. Yebo. Yebo. Mama. Yamatha. Sis. Udayisa izinkwa? Ngiyadayisa sis. Kusukela nini udayisa izinkwa? Hayi basandaqala khona namhlanje sihlala. Ziyahamba masibisi uyangizwa yini? Hayibo. Ziyahamba zihambiswa kwamakhe ashisayo. Angazi umuntu ahlale ngaliqala lebhizinisi lezinkwa. Imaki. Kwenziwani ukuthi mina ngizokwazi manje ngalesi sikhathi ukuthi unebhizinisi lezinkwa ngibe ngila emva kwendlu yakho? Bawuthi ngisandaqala ngiqale khona namhlanje. Ngisho kona lokho uqale namhlanje mina kungani ngizokwazi manje ukuthi unudayisa izinkwa kade ngingazi. Ekuseni ngidlulile ngoshoneleza singafika lapha kaMbhele akho zinkwa nalapha kulila into shine intoni yanto lapha. Nakhona kwathi izinkwa zikho. Hayi ukuthi ngisandaqala manje ngisuke ngavula late ngivule late khona ukuthi ngiphuzile nje ukuvula kodwa ngiqale khona namhlanje ekseni. Phuzile ukuvula nophuzile ukuzohlala la. Cha ngisho lokho ukuthi ukuzoqala la kusebenza ngiqale late. Oh. Hayi kulungileke. Awusale senginika ke simhlophe. Awufuna simhlophe esodwa. Esodwa ayi uzosezana izekweningi ngihleli ngedwa mpela. Hayi siyahamba mase and is fresh. Iphi namanje sishisa nje lesi. Siyimalini vele? Oh hayi sulontunje su 20 rand sisizodwa uthatha lesi soba 20 rand. Ngisho izinkwa ngithi izinkwa zidayisa ngamalini siyimalini isinkwa. Ngisho lesi ukuthi su 20 rand isinkwa. Musuke ngislima yezwana. Ngani? Ngihlala nomnqamzobe lana ukuthi uzithenga kweni izinkwa uzithenga ngo10 rand izinkwa. Mase kuyimini usuthi sezu 20 rand izinkwa. Angithi angisena umnqamzobe mina. Ngumacele mina. Ngithi mina ke macele udayisa. Wena udayisele umnqamzobe ngo10 rand. Mase kuyimina sesu 20 rand ngakuthini? Umasibisi. Imina udayisa izinkwa ngithi uzozwa ngami awuzozwa ngomnqamzobe ngithi. Ngithi mina isinkwa sami ngisidayisa u20 rand. Uyasithatha noma cha? Imali. Su20 rand kumasibisi noma su20 rand esona inani laso. Kusiyama masibisi. Hayi phela uzuqala uthi uzongichazela njengoku ngeke wena umdayisa izinkwa. Ngichazeleke. Ngibeka isinkwa sami ngoba uzolwa. Ngithi mina lesinkwa siu20 rand kumasibisi noma siu20 rand kwasona nje. Wemasibisi. Hayi msungibisi. Mina ngusomabhizinisi mina uyangizwa yini? Hayi ngizotshela wena ngiliphathe kanjani ibhizinisi. Ayaqonga kithi stick. So somabhizinisi ngale zinto ezu1 2 3 4 5 6. Lalela. 7. Lalela. Asiphelele futhi lesinkwa. Zisendlini khulileka mayiphela nje ziyeza ngebhala. Ubuye udle kuzona lenzi kwasidliwe phela lesi. Cha lalela lawe masibisi. Ibhizinisi lami ngizolenza ngendlela yami uyangizwa yini? Mina umuntu bangimdayisela ngiyambuka umuntu ngimfunda. Bengeke ngidayisela umkamzobe isinkwa ngo20 rand ehluphekela umfelokazi wabantu. Bengeke. Wena nje unemali unendoda esebenza ngiyakwazi nje masibisi ngeke uzungidide. U20 rand kuwena isinkwa. Hayibona masibisi bo. Business leli. Uyasifuna mina su20 rand ngoba indoda yami iyasebenza. Unemali. Kanti business yini masibisi ngaphela ilokho kufanele ucabange. Kusho ukuthi lezi zinto zakho zamasekeni. Ngani? Phela emasekenini ucapha nalokho kuthiwa lokho kuvutha kuyimalini lokho thoka u10 rand ulahle phansi uvuthulule kuyimalini lokho u20 rand uthi amasekeni lawo uthenga ngemali umnikazi wempahla athande ngayo. Uqhubeka ke uhambe uye lapha koMbhele ubheke yonke indawo sibone sisifika. Hayi khuleka sihlala nezinkwa zakho kanje. Yazini akosale kanje nezinkwa zakho sala uzozidla wena lezinkwa ke ngihambe mina. Hamba impela ngiyasebenza phela mina. Wama katha. Yini? Ake ngibuze. Wadayisa izinkwa wena waqhamuka sewunebhizinisi lezinkwa elivuka ekseni ngayizolo kubanjwe imoto lapha kaMbhele ihambisa izinkwa eBheka. Manje ngihlala lapha nanto ngiphoyisa mina phela amaphoyisa aphe nyalonto mina ngidayisa izinkwa mina. Wemakatha imina lo ngibheke emahlweni mongiphendula masibisi mina usangiboneni. Masibisi ngisemsebenzini kanti yini uzobhekwana wena udayisa izinkwa zokwebiwa. Nangu ubheka mina ngedwa akusahambe nawe. Udayisa izinkwa zokwebiwa makatha. Konke lokho ikholwa lonke elivatha lizo liyathi ngci ngeduke emhlophe phezulu uhlele emgaqo nidesela abantu izinto ezintshontshiwe yonke lonto hambo uyitshela amaphoyisa ezwa yini mawunolwazi ngalonto hambo utshela amaphoyisa ungiyeke mina ngisebenza ngeke phela ngiwatshela amaphoyisa ngisaba unqunywa lesa sigebengu sakho awu unakele makatha hamba ke sisi ngiyasebenza awuboni manje ukuphazamisa ama customer bizingane yana ingane ngathi yeziyathenga hayibo welunga ngisakubona usokhulile bantombi wazwaqhina kahle ekhanda zamuhle ufuna ingane ke izinto ezimhlophe ezithu ezithu hayi ngayithatha sisi usho ukuthi ke uzokunika wena ke kuzoba 10 rand esisodwa ke shintsho wakho 80 rand shintsho wakho sisi ngiyabonga utshela uMakampilo ukuthi sikhona izinkwa ngezwani walungi wengane uzokumbuzele ngima wakho ukuthi
Uzwile ngebheka le ebanjwe lapha kaMbhele kathi lethile izinkwa izolo. Ungibuzela usuzwile yini ngayo? Uqhubeka ukukhuluma lonto. Awusale la ngisayobhaka mina ngidla amakhekhe ami lapha estofini sami. Ngasithengela indoda yami. Dlala umasibisi mina ngiyasebenza nje. Ngiyakudala nje mina ngizofuna ngithola icontainer, ngaze ngayithola kanjani icontainer. Vele ngivule yona. Angazi ngakade ngayicabanga ngale nto yezinkwa. Yazi ungoneni wazangisiza. Wazangisiza futhi nje iyasiza le ndlela ukuthi kube ungone ozongithola lezi zinkwa. Ngoba mayitholo yena bonke endaweni abayitholi. Ngizoba nje ngizovala la endaweni. Ngingazosho uma kathawe izinkwa. Ngiba ngithola icontainer. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile, laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakhafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakhafa? Nibuke, ni like and comment lapha. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.